UNobhala Jikelele weANC osamisiwe uthi la eNingizimu Afrika kunabantu abenza kube kwamaqhanqa kwampunze edlemini abangafuni ukulandela imithetho elawula izwe. People are doing as they wish, and this is time to stop such things. Our people looks like something is holding them. I think it's time for people now to see what is happening in South Africa. My 100 days. Magashule uthi yaxaka indlela kanye nesikhathi umengameli anqume ngaso ukumisa Mkhwebane. Why do you suspend somebody when there is a court case? Why do you disrespect the law? Why are those people who got money and admitted to Zondo Commission that they've been given money, 2 million, so many millions and all that? Why did uMvikeli step aside? The media made a lot of noise, analysts make a lot of noise. Uthi ulungele usuku lwanamhlanje enkantolo laba bamshushisayo bamchithela isikhathi nje. They're wasting my time. But when I'm nominated, I can assure you, Samkelo, I'm going to stand. Stand as what SG? No charge. Stand as what SG or president? Whatever they nominated me for. uAce Magashule uthi uma njengaqokwa uzongenela umbango wesikhundla eqenjini elibusayo. I'm going to stand. If nominated, because I was elected by branches, and the branches of us throughout the country must know now. Ukhona lo waphoqa uDokotela uZwelimkhize ukuthi ashenxe esikhundleni ngendlela engabonakali kusho uMagashule. Zwelimkhize was forced to step aside. He did not just resign voluntarily. Everybody was on top of him. So what is different between Zwelimkhize and President? uMagashule uthi njengoba umengameli Ramaphosa engumunye walabo abaphoqa uDokotela uZwelimkhize ukuthi ehle esikhundleni sakhe naye kumele ehle ngoba akehlukile kunoDokotela uMkhize. uMagashule uthi akakaze ebengisho indibilishi yodwa le uboshelwe amanqina enyathi njengoba kukhona abangafuni angenele umbango wesikhundla eqenjini elibusayo ngozibandlela. NginguCalvin Dludla kwezindaba zeSABC.